Got love, love issues. All cause of you. Wish I can forget you. Wish I can just leave you. After everything that you put me through. I still love you. I try to dump you. I still love you. Last time I said I give you one more time. More time, one last time. Last time I swear. Sawubona. Ubekwa yini la? Bengifuna uzokubona. Bese ngiyaxolisa. Kanti Bukake. Uma ukuthi ayimisele ungixolela, ayikho inkinga, qonda konke lokho. Yazi inhliziyo yakhe ngiyiphulile, ngaphula neyami futhi. Ngiyahluleka ukuyixolela ngalesi senzo engisenzile. Kodwa-ke uma kuthi khona lokho kumele ngikwenze, ngizongixolela. Kulungile. Mapels. Hey Mapels baba. Ngeza. Abukeka baba. Ngize ngesihle namhlanje ungaphuma nje sizoxoxa la emnyango. R.I.P. Kenan, the kid, a game player. I forbid my niggas stop playing it fair. Putting in, working in, I trust my prayers. I Awusho, sowenzani la kaMefa? Uzoboleka imali? Ya, usakhumbula le ngane le esilapha esitolo last week le ngangiyiphelezela. Eh, Izolo bizala manje ngithathe imali yegross ngayithenga izinto ey'khala kahle. Manje ngizoboleka imali yokuphesha loyo. awumi. Usuyibamba le ngane mfethu. Cha, kodwa-ke sengizoyibamba izinto ziyathembisa kakhulu. Hayi, mina ngizomsangana kulento yakho. Manje awusho le gross imali uzoyiphesha ngani? Ngibhejile la, ithikithi lami selisenamathimi awu-3 uthilwini. Man City, iBarcelona neMadrid. Khululeka lizowina noma kanjani. Awu, kodwa still mfethu ungalindi ithikithi libambe bese umshaya ngebelated. Kunokuthi mfethu uthathe irisk engaka. Hayi khululeka mfana, lizowina noma kanjani leli thikithi. Indaba ungalindi kuzobe kusasa kuphela ama game, uthathe le mali uthenge igross. Wayo uzela kumashonisa. Kusasa intathu umaqhuzu uyabuya, kufanele ngifice igross ikhona endlini. Okay, yazini, cash out le mali kokungenani. Mahlephula mfethu, bengitshela le ndaba ezumngani wami. Yeke lokho ngibani isidina ungifundeke ngala sicefe sakho yazi. Ya madoda anisiza ngani? Hayi bhuti, mina umsana ngihlala lapha phesheya. Hayi ngiyakwazi. Hayi kuhle bhuti, ngifuna ungiboleke imali engango-500 la ngizobuyisela phambi kwakusasa. Uma ungayikhokhi? Hayi ngeke ngingayikhokhi bhuti. Ungizwisise kahle mfana. Wenza amasimo, uzowenza amasimo. Uyibuyise imali yami. Yebo yebo. Kodwa ngizoyisebenzisa le yakho bese ngikubuyisele yami. Angisiboni isidingo sokuthi ngifike ngiboleke imali yakho la ngiphinde ngikubuyisele yona le kade ngizoyiboleka. Angifonisi lode esubhama semele ukhokhe. Usho ukuthi noma kuthiwa akakhokhi, ngeke ulodana umhubo. Uzomeka nje akhululeke. Hayi hayi, khuleka bhuti uzoyikhokha. Asihambeni. Uzophelezeleke bafo uyoshaya igross. Kumele ngidlule ekhaya ngishintshe. Vele izolo ngilale ngigezile-ke. Hayi bhuti khululeka ayikho inkinga. Asambe mfana kithi. Ngathi ngahamba mfethu. Yazi lento oyenza izolo angiyithandisisi kahle. Ngiyaxolisa bhuti. Hayi khululeka ngiya-understand. Ngiya-understand ukuthi le ngane ubuyithanda. Kodwa nami sicela understand something. Okuyini lokho? Ukuthi sisabela nempantsula manje. Yebo. Kodwa ngesenzo sakho komele ujeze. Ngifuna ukuthi ugade wenu ube naye kanje. La ekhona ukhona. Ngifuna ungitshele uma ngabe khona omshelile, umncomile noma umbuye ngathi amhayele. Mina ngizobe sengidila naye ngeyami indlela. Indaba kumele ube yimina. Indaba kwamele ngabe wena. Uyagoloza yini? Cha bhuti. Nazo-ke uzoqala kusasa ukusebenza. Ngine-date ekhaya noWendy. Ufike ngo-2. Ngiyakuzwa bhuti. Eh, ncibela phansi, wahlala noma ngingekho. Awu, nibuyile iqhuzu madoda. Hamba kanjani? Abanye banabo yini? Indaba uzohlala emnyango. Ah, bethi uzobheka umzala wakho lana, fica ngekho umuntu akusothi ngihlale phansi kancane siphumule. Oh, hayi phethe sasingene endlini sithile la. Hey, phumile namhlanje. Ah, hey, yazi skin sakufanela ke mfana. Indaba phohle esiqoqwe elide, ine yenza ngezinto zakho. Awuze. Akusona izithi amamasela man. Amangaka. Mangana. Hayi akahle mfana. Oh, woza phansi singene siphuze udrink. I've been working, you know I don't play. I've been changing them niggas on haze. Every channel feature I A's. Every chance I Yes, ninomhlathini. Hayi bo, ubiza bani ufana ngemhlathi? Yena mfana, ubiza bani ngemhlathi? Wena umhlathi omkhulu, yes. Ah, kodwa Nkosi yami kuyangiphinda lokho. Kanti khona yini ufana ongenaso isibhamu ngapha? Indaba niyazenzela yini zona? Ifusek man wena vala umlomo ngifuna amafoni nemali manje. Yes. Iletha man wena umhlathi omkhulu. Hey, yazi ngizithiwa sikhova ukubulele ngendunga phambi ubuhambile eroundini. Uzwe nguba? Ngizwe ngisibhinca makhasana. Hayi kanti ngiyazi ukuthi uzwe ngale nje umzala. Yazi le nje umzala ayixoxa kahle yonke indaba. Mina uSikhova ngizomshaya buka na. Kuthi into eyenzeka lapha ngathi ngizingafesa ngizoma uSikhova yazi. Angivalele ekhwapheni lakhe elinuka isovundile ngabe ngabe sengiphelele umoya ngabe ngisakwazi-ke nami ukuthi ngivikele lapho. Manje uvedane ushintshe nje phambi kwami. Uzovela ngishintshe phambi kwakho. Ya, samadoda sokuthunje ndoda. Oh ya, wenza isizathu salokho. Eh okama mfethu. Akhumbula usisi wakho lo ngifakela nalo waseGoli. Ayifanele sekuselanga ukuthi aqhome manje. And futhi uthe uyeza kulezi zinsuku yenza engizombonqa lapha ngomuntu. Ngimuthi mase vele bese Ah, sis man wena. Awuda ngiqinisile abantu ulwadalwa ifela ngeqhuzu baba. Oh, the very same way asanda izifela ngepex. Yabona ke manje ukhuluma amasimba. Khuluma ubhontshisi manje. Ey wangibamba, ey yazi bengisathi ngiyadabula la egcekeni kanti ukhona. Hey, mabheketwana awukahle please. Qhubeka udlule. Hayibo Mapex mfethu. Usuphuza ubhiya. Mabheketwana. Mina ayemjajanga uJesu isikhathi ekudala nesipho esingaka. So nami ngicela ungangijaji njengoba ngenza ama decision ami. Mara futhi sedlula. Mapex mfethu. Ngicela sihlale phansi sikhulume. Mhlambe ngakusiza mfethu. Wish I can just leave you. After everything that you put me through. Mapex mfethu. Bezwile ngendaba yakuphathwa kwa-Asanda noSikhova. Ya khona utakolo angifuni ungasho. Kodwa lokho awushumeli udaka impilo yakho yonke. Ya qinisa kuzoba buhlungu uzizwe ungelutho ufise ngisho ukufa phandle kwakhe. Kodwa konke lokho kuzodlula. Lokhu phuza utshwala ayinasidingo. Utshwala ngeke bukusize ngalutho. Akwazi ukuthi ungaqeda inkinga uqala enye inkinga. Ezolandela emva lokho uzobe esibotho. Indaba noma sewabona ukuthi sidakwe kanjani isibotho esibhovu. Into ezokusiza le nto Mapex ukuthi ukhale inkinga yakho bese uwedwa. Ukhala kuze kuphele zonke izinyembezi. Amasimba lento ukuthi indoda ayikhala, indoda iyakhala, kodwa ikhalela ngasese. Ibuyise right. Kungakhali sinakana. Dala inhliziyo enamagqubu, nenzondo, nentukuthelo. Enye into ibalulekile, ukuthandaza. Khona ukuthandaza nje ebusuku uma sewedwa. uJesu umkhaphile. Kanjani? Uyena ofike wangidala ngothando oluningi for u-Asanda. Yazi kahle ukuthi anendaba nami. Sikuphi nje isidingo sokuthi ngibe nothando olungaka for yena ebengenendaba nami engangithandi nhlobo. Kwala ngisho sengimncenga mfethu. Ngithi aguqula umqondo wakhe. Enze u-Asanda ngingenzi isilima sakhe. Kanti still ukhetha le ndebelekisha esikhotheni. Ya ngiyabona inhliziyo yakho isagcwele intukuthelo nolaka. Kodwa nginayo iplan. I don't wanna die and I know it's time to go. They go bring you down when it's time for you to grow. I don't wanna lie, I've been going through the most. I'm dying deep inside, I can't take it anymore. I don't wanna die and I know it's time. Ayi iPex madoda. Eh bafo ugebhile la. Hey awuze iPex. Ya khona uqinisile, ngisadinga usizo lakho le. Ungibole kufona ngifuna utshale ngani sengifikile. Alright. Ya hello mama. Ya yimina umsani ngilanga kini. Ngisafisa ukukhuluma nawe kancane. Ya khona manje. Ah okay. Sure bhuti ngiyabonga. Pho le namba yale ngane usuyazi ngisho nangekhanda. Ya phela bekuyona ipassword yefoni yami. Ha, Hey baba ngiyayithanda mina le ngane. hayi ngiyakuzwa baba. Oh, nomaqhuzu uthe angitshela ukuthi usebuyile. Unegadi lakhe seliphelile. Maqhuzu sebuyile. Kanti awuthi ubuya kusasa. Ngikangcono yasheshe yafika-ke le mpahla yakho. Yeah. Sanibona. Awufazi kabafo. Sazi wena kuphela ayekho omunye. Awu, Ngempela. Yazi nathi ngingamphazamisa athi ngimshiye. Sale kahle. Right mama. yebo wena. Hayi ngiright. I hope akuphazamisanga. Hhayi bengihlalele lapha endlini ngibona i-Man City. Iyadliwa cabanga ngo-2-0. Iyadliwa. And igame sizophela. Yo. Indaba. Hayi lutho. Ngisacela sikhulume sisheshe bandla. Ubhuti akekho ekhaya and mengasakuficela ngofika induku. Okay. Buka phela mama. Ngiyazi ukuthi ngisasemusha empilweni yakho, kodwa buka ngizimisele ngawo kakhulu. Futhi into engiyifisayo ukuba khona empilweni yakho ebuhleni nasebubini. Ngibe lolu hlobo lale ndoda oyifisayo. Ezokupha uthando nempatho nenjabulo. Ngibona kuyiyona into ekufanele le. Ma-andi, kufanele indoda ekwazi ukubaluleka esimanje sakhe ebusweni bakhe esihle. And leyo ndoda yimina. Ngisacela ungiphe lelo thuba ngidlale leyo ndima empilweni yakho. Ngiyacela bandla. Msana, abe ngiqamba amanga uma ngase ngithi angiboni ukuthi uyangithanda. Ngiyaxolisa mfethu, kodwa mina ngizwa into izwe enhliziyweni yakho. Get it, forget it and all your favorites. Get it, forget it, yeah, forget it and say that you love you. Get it. Eyi muntu ube nosuku oludeke namhlanje. Kangizothini kumzali uMagquza umuntu yokuqala azoyifuna igrosa nje. Eyi yabona nje. Eyi bhuti. Sengishayelaniwe. Awungixoxeleke yini lobu ixoxa nangane nasekhaya. Ningakulingi ukuthi uqamba amanga. Ubuyitshothi uyayithanda? Mhlawumbe uma ngase kwenzeke bhuti ngivuma ngethuba mhlawumbe sengishayeka futhi. Hey ngibuza ukuthi ubuyitshothi uyayithanda yini? Cha bhuti. Oh ukusho ukuthi awuyithandi ufuna ukudlala ngayo. Cha bhuti anginjalo. Kunjani? Kungale ndlela na bhuti ofisa ukuzwa ngayo ngeke isicasule. Lalela lana kwemsana. Nalolo ngaqala ukwazi angikaze ngakuthanda and ngekuqale namhlanje. So nje ngaphinde ngakubona ingane yasekhaya. Ngaphinde ngakubona.